Bheka, lalela, upile. Ibhuku lobusishiyagalombili. Imisebenzi kaMoya Oyingcwele. Sanibonani bangani. Ngithanda ukunitshela ngoMoya Oyingcwele kaNkuluNkulu ophilayo. Bhekani izithombe encwadini ephephuli. Ngesikhathi nilalele ikhasethi. Dlulela esithombeni esilandelayo uma uzwa lo msindo. Isithombe sokuqala. uJesu ubuyela ezulwini. Lokho sikuthola encwadini yezenzo isahluko sokuqala emavesini okuqala awu11. Bheka esithombeni. uJesu uyahamba ngefu. Abalandeli bakhe bayambukisisa. uJesu inkosi ngempela. Wafika lapha emhlabeni evela ezulwini eminyakeni ezinkulungwane ezimbili eyadlulayo. Wazalwa intombi uMaria endaweni ebizwa ngokuthi yiBethlehema. uJesu waba umuntu ebantwini ukukhombisa ubunjalo bukaNkuluNkulu. Izindlela ezimbi zabantu zamthukuthelisa uNkulunkulu. Abantu babenezono. Isijeziso ngesono, ukufa kanye noqhekeko phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ubathanda bonke abantu. Akathandi ukuba baye esihogweni. Ngakho-ke uJesu wehla ukuzomela isijeziso zethu. Leso sijeziso kwaba ngukufa. Abantu ababi benza ukuba uJesu abulawe ngokubethelwa esiphambanweni. Abantu abaningi bambona efa esiphambanweni. Kodwa abaningi kubalandeli bakhe bambona lapho esevukile kwabafileyo. Wase ethi kubona, nizokwamukeliswa amandla lapho ngehlisa uMoya Oyingcwele ukuze nihambe nishumayele izwi. Lokhu kusho ukuthi abalandeli bakhe uJesu bazotshela umhlaba wonke ngaye. Emuva kokuba esebatshelile lokhu, wakhuphukela ezulwini ngefu, njengoba ubona esithombeni. Ngelinye ilanga uJesu uzobuya emhlabeni ngalendlela ahambe ngayo eya ezulwini. Bonke abantu abakholwayo nguye nabamlalelayo bayophiwa ukuphila okungunaphakade. Isithombe sesibili. uMoya Oyingcwele wehla ngomlilo. Lokho sikuthola encwadini yezenzo isahluko sesibili ivesi lokuqala ukuya kweleshumi nambili. Uyakhumbula ukuthi uJesu wayebathembisile ukuthi uzokwehlisa
umoya oyingcwele emva kwesikhashana uJesu eya ezulwini. Abafundi bakhe bavumelana ukuhlangana endlini bathandaze. Lapho ke umoya oyingcwele wehlela khona ngokusheshsha. Kwaba umsindo esibhakabhakeni njengomoya omkhulu. Abantu babona izinto ezifana nezilimi zomlilo zahlakazeka zahlala emakhanda alelo nalelo kholwa. Bagcwaliswa ngomoya oyingcwele kaNkulunkulu. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi ngemisebenzi kaNkulunkulu emangalisayo. Ngaso sonke isikhathi uJesu wenza njengoba ethembisile. Wawehlisa umoya oyingcwele wakhe kubo bonke abalandelayo nabakholwayo uye. Isithombe sesithathu. uPetro ushumela ebantwini. Izenzo isahluko sesibili emavesini ukusukela ku14 ukuya ku41. Umoya wafika kubafundi bakaJesu baseJerusalema ezweni lamaJuda. Ngaleso sikhathi ayemaningi amaJuda eJerusalema evela emazweni amaningi njengoba ubona kuleso sithombe. Babekhuluma izilimi eziningi ezahlukene. Umoya oyingcwele wabasiza abafundi bakaJesu kukhulumeni lezi zilimi ukuze abantu bezwe baqonde umyalezo ngeNkosi uJesu. Kodwa abanye abantu bacabanga ukuthi abafundi bakaJesu badakiwe iwayini. Omunye wabapostoli wabiza uPetro, wamisa nabanye abapostoli abayi11, wathi ebantwini, "La madoda awadakiwe. Abantu abaningi bakholwa yiloko okushiwo uPetro, babhadisa njengophawu lokuhlanzwa ezonweni, nabo bamukeliswa umoya oyingcwele balandela ezinyathelweni zikaJesu." Isithombe sesine. Ibandla lakuqala lamaKristu. Izenzo 2 amavesi 42 kuya kuvesi 47. KwabaseKorinte 11. Abantu abaningi eJerusalema babangabalandeli bakaJesu. Abantu abamukeliswa umoya oyingcwele babehlangana njalo njengomndeni omkhulu. Babizwa ngamaKristu. Ngokuhamba kwesikhathi bamukelisana ngaloko ababenako futhi banakekelana. Ngazo zonke izinsuku babeya ethempelini elikhulu, indlu yesonto eJerusalema. Lapho babethandaza bedumisa uNkulunkulu ndawonye. Abafundi babafundisa izwi likaNkulunkulu. AmaKristu futhi ayehlangana
emizini yawo babelane ukudla. Ngezinye izikhathi babehlephula badle isinkwa baphuze iwayini ngesikhathi sokudla esikhethekileyo esibizwa ngokuthi isidlo senkosi. uJesu wayaleza abafundi ukuba bakwenze lokhu ngobunye ubusuku ngaphambi kokuba uJesu anqanyulezwe. Waba nesidlo nabafundi bakhe. Lapho esebongile wathabatha isinkwa wasihlephula wasinikeza abafundi bakhe. Isinkwa kwakuyisikhumbuzo sokuthi umzimba kaJesu wanqanyulezwa bona esiphambanweni. Waphinda wathatha inkomishi yewayini wanikeza abafundi bakhe baphuze kuyo. Lokhu kwakubakhumbuza ngegazi lakhe elaliphalale ngenxa yabo esiphambanweni. uJesu wabayala ukuba benze lokhu ngokumkhumbula. Ngakho-ke wonke umuntu oyilandelayo noyethembayo iNkosi uJesu Kristu uyakwenza lokhu, ngokuba izwi likaNkulunkulu lithi, ngokuba njalo uma nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kweNkosi ize ifike. KwabaseKorinte esahlukweni sika-11 mawuqala ukufunda evesini lika-26. Isithombe sesihlanu isishosha siyaphiliswa. Izenzo isahlo sesithathu ivesi lokuqala kuya lesine. Ngelinye ilanga uPetro noJohane baya endlini kaNkulunkulu esontweni kuyokuthandaza. Isishosha esihlezi eminyango sasizalwe sikhubazekile singakwazi ukuhamba. Sacela imali kuPetro noJohane, kodwa uPetro wathi kuso, anginalo isiliva negolide, kodwa ngizokunika lokhu enginakho. Egameni likaJesu waseNazaretha, hamba. uPetro waseyibamba le ndoda ngesandla sayo sokudla eyisiza kuba isukume. Ngokushesha izinyawo namaqakala ayo aqina. Wahamba waya endlini kaNkulunkulu. Kwakunguye uPetro usindise le ndoda. Amandla kaMoya oNgcwele kaNkulunkulu nokukholwa uJesu ikhona okusindise le ndoda. Yathola isipho esingaphezulu kwemali. Isithombe sesithupha. Indoda nomfazi abaqamba amanga. Izenzo isahlo sesine verse 32 kuya verse 36, kusahlo 5 kuya ku1 kusukela ku1 kuya 11. Indoda igama layo kwakungu Barnabas yadayisa indawo yayo imali yayinikela ebandleni ukusiza abampofu. Indoda nomfazi ababizwa ngo-Ananias noSafira benza njengoba uBarnabas, kodwa Ananiya wazigodlela enye imali nomkakhe. Wahambisa ingxenye nje kuphela yemali kuPetro. Waqamba amanga kuPetro wathi iphelile imali. uPetro wayazi ukuthi uqamba amanga. Wayesethi kuye, kungani ukuba uvumele uSathane angene enhlizweni yakho ukuze uqambe amanga kuMoya oNgcwele? Awuqambanga amanga ebantwini, kodwa kuNkulunkulu. uAnanias wawa phansi wafa. Izinsizwa zamkhiphela ngaphandle zamngcwaba ngokusheshsha. Kwenye uSafiri siyambona esithombeni. Wayengazi ukuthi kwenzekani
ku-Ananiya, naye uSafire waqamba amanga kuPetro ngemali. Wayesethi uPetro kuye, ungavumelana kanjani ukuvivinya umoya ongcwele? Bheka, izinyawo zamadoda angcwabe indoda yakho semnyango, nawe bazokwenza njalo. Ngokushesha wawa ezinyaweni zikaPetro wafa. Kumele sibaphe abantu, kodwa singaqambi amanga kuNkulunkulu noma kubantu. Futhi khumbula wazi ukuthi imicabango emihle nemibi. Isithombe sesikhombisa uStefane uyabulawa. Izenzo 6 verse 1-8. Bheka, amadoda amabi akhanda abulala uStefane ngamatshe. Wayengumuholi ebandleni esiza abampofu eJerusalema. Wayefundisa izwi likaNkulunkulu ngokwezethemba. Wenza izimangaliso ngamandla kaMoya oNgcwele. Namanye amaJuda imphikisa, bamthatha bammangalela, baqamba amanga bethi bamzwile ethuka uNkulunkulu futhi ekhuluma kabi ngezwi lakhe. Kodwa wayengasabi ngokuba uNkulunkulu nikeza amandla ngoMoya oNgcwele. Watshela amaJuda ukuthi abulala uJesu wayefike ezowapha ukuphila okuphakade. Ngesikhathi bemkhanda ngamatshe wathandaza, Nkosi Jesu, yamkela umoya wami. Ngesikhathi efa wakhala wathi, Nkosi, bathethelele amadoda ayeshaya uStefane ngamatshe, abeka izingubo zawo ezinyaweni zomuholi omncane wamaJuda uSawuli. Uyena wamnikeza igunya lokubulawa kukaStefane. Namhlanje labo abafuna ukumkhonza uNkulunkulu bayakuhlushwa abantu ababi. Kodwa uNkulunkulu noMoya oNgcwele angeke abashiye noma ngabe abantu bangambulala. Isithombe sika 8. Umuhambi wase-Ethiopia, izenzo 8 verse 4-8 kuno-26 kuya ku-40. uSawule kanye nezitha zebandla lamaKristu abaqala ukuhlupha abazalwane eJerusalema. Abaningi babalekela edolobheni. Indoda okwakuthiwa uPhilip yabalekela eSamaria. Lapho yafika yashumayela ngoJesu. Abantu bakholwa uNkulunkulu, wakhuluma naye nengilosi wathi, hamba emgwaqweni oyihlane ovela eJerusalema oya eGaza. uPhilip walalela uNkulunkulu. Esithombeni sibona indoda ebalekile ivela ezweni lase-Ethiopia. Yayihamba ngenqola yayo. Yayifunda izwi likaNkulunkulu ngomunye wayezokuhlukunyezwa ngokungemthetho, kodwa le ndoda yayingaqondi lokhu. Umoya kaNkulunkulu wayetshela uPhilip ukuba aye kule nqola. Wachazela le ndoda ngeNkosi uJesu wayethunywe nguNkulunkulu. Nale ndoda yafuna ukumlandela uJesu. Njengoba behamba ndawonye, le ndoda yathi kuPhilip, bheka, nanka amanzi, ngingabhabhatizwa. uPhilip wayebhabhatiza yabuyela emva. Ethiopia inokujabula okukhulu. Kodwa uPhilip waqhubeka nokushumayela izwi kaNkulunkulu emadolobheni amaningi. NjengoPhilip kumele silalele, sitshele abantu ngoJesu ukuze babeke ithemba labo kubo, babe nokuphila okuphakade. Isithombe sika 9. Umbono kaPetro wezilwane. Le ndaba siyithola kuZenzo isahluko se10 ivesi lika 9 ukuya ku18. Ngelinye ilanga uPetro wenyukela phezulu
kwendlu ukuyothandaza. Uyabona uPetro ethandaza, walamba, wafuna ukudla. Ngalesi sikhathi wabona umbono oxakile, uthunyelwe uNkulunkulu. Wabona indwangu enkulu ivela ezulwini, inazo zonke izinhlobo zezilwane. Izwi lathi kuPetro, "Sukuma Petro, bulala udle." uPetro njengomJuda wathi, "Lezi zilwane zingcolile futhi akumele zidliwe." Ngakho-ke uPetro wathi, "Nkosi, ngeke ngempela angikaze ngidle noma yini eyichilo noma engcolile." Nesikhathi esamangela ukuthi umbono usho ukuthini, amadoda afika endlini efuna yena. Bheka esithombeni uzobona ukuthi kungani ayezomfuna. Isithombe seshumi. Izindaba ezimnandi zawo wonke amazwe. Le ndaba siyithola esahlukweni seshumi, siqala ukufunda evesini lokuqala ukuya kwelika-48. Ngesikhathi uPetro eqeda nje ukukhuleka, amadoda afika ezomfuna. Ayevela kwelinye izwe, ethunywe indoda eyayibizwa ngoKhoneliyasi. uKhoneliyasi wayengumholi wempi yamaRoma. Wayethanda ukumesaba uNkulunkulu. Ingelosi kaNkulunkulu yamtshela ukuba athole uPetro. AmaJuda ayekholwa ukuthi amaRoma angcolile, kodwa uNkulunkulu wamkhombisa uPetro embonweni asikho isizwe esingahlanzekile. uPetro wahamba nalamadoda baya emzini wesosha lamaRoma. uKhoneliyasi wawa ezinyaweni zikaPetro wakhuleka, kodwa uPetro wathi, "Sukuma, nami ngingumuntu njengawe. Ungibizelani?" uKhoneliyasi wamtshela ngengilosi. uKhoneliyasi wayemtshela ngoJesu, owembula uNkulunkulu ebantwini, ekhombisa ubunjalo bukaNkulunkulu. uKhoneliyasi nomndeni wakhe babekholwa nguJesu, bawamukela umyalezo kaNkulunkulu, baba yizisebenzi zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uthanda bonke abantu noma ngabe bakhuluma luphi ulwimi, isizwe noma ibala lesikhumba. uJesu akafikelanga amaJuda kuphela ukunikeza wonke umuntu ukuphila okuphakade, zonke izizwe ukuba zimthembe futhi zimkhonze. Sifela
Isithombe seshumi elinanye. uPetro ejele. Le ndaba siyithatha esahlukweni sika-12 ukusukela evesini lokuqala ukuya ku-11. Inkosi uHerodo yaqala ukuhlukumeza abalandeli bakaJesu Kristu. Ibandla likaJesu Kristu wabulala umpostoli uJakobe. uPetro wamvalela etilongweni. Ngobunye uPetro walala phakathi kwamabutho amabili eboshwe ngamaketanga. Ngokushesha kwavela ingilosi kaNkulunkulu yamvusa yathi, "Shesha, vuka." Amaketanga awa ezandleni zakhe. Walandela ingilosi waphuma etilongweni. Isango lensimbi lazivulekela futhi akekho owabamisa. uPetro wacabanga ukuthi iphupho, waze wabona lapho sebefika emgwaqweni. Ingilosi yase inyamalala. Isithombe seshumi elinambili. uPetro nabangane bakhe abathandazayo. Le ndaba siyithola kuZenzo isahluko seshumi elinambili ukusukela kuverse 12 ukuya ku-19. uPetro wathi ephuma etilongweni waya emzini kaMariya unina womunye wabafundi. Amakholwa amaningi ayelapho ngalobo busuku babekhuleka. uPetro wangqongqoza emnyango. Isisebenzi sentombazana uRhoda savula emnyango. Lapho ezwa izwi likaPetro akazange awuvule umnyango. Wahamba wayotshela abanye, "uPetro usemnyango." Abakholwanga ukuthi nguye. Uyahlanya. Kodwa uPetro waphikelela, wangqongqoza. Bavula, babona ukuthi uyena. Bamangala. Wabatshela ukuthi uNkulunkulu uyiphendule kanjani imikhuleko yabo. Kumele bahlangane njalo, bakhuleke. uNkulunkulu uyezwa futhi aphendule imikhuleko yabakholwayo kuJesu. uJesu wathi, "Ngithi kini, uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucabangayo, bayakulenzelwa uBaba osezulwini. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma batatu egameni lami, ngikhona lapho phakathi kwabo." Indaba kaSawule isingeniso. Kulesi sithombe sitshelwa kabanzi ngendoda igama layo uSawule. Yayikhona ekufeni kaStefane. uSawule wakhetha ukuya edolobheni laseDamaseko. Wayefuna ukuyobopha amakholwa. Ohambeni lwakhe wahlangana nonyazi. Buka isithombeni. Isithombe 13. Ukukhanya nezwi elivela ezulwini.
Izenzo 9 verse 1 kuya ku19. Kwaqhamuka ukukhanya okukhulu kuvela ezulwini. uSawule wawa phansi. Izwi lakhuluma kuye lathi, "Saul, Saul, ungizingelelani na?" uSawule wabuza wathi, "Ungubani wena Nkosi?" Izwi lathi, "NginguJesu omzingelayo." Amadoda ayenoSawule nawo alizwa izwi, kodwa awabonanga umuntu. uSawule wasukuma kodwa wayengaboni. Amadoda ayesemhola ngesandla aya naye edolobheni laseDamaseko. Waba impumputho izinsuku ezintathu. Wayengadli engaphuzi, wayenonya olukhulu kubalandeli bakhe. uJesu uNkulunkulu uyakwazi ukutshela noma ubani. Lalela ukuthi kwenzekani ngokuqhubeka. Isithombe 14. uSawule uyimpumputhe noAnaniya. Izenzo 9 verse 10 kuya ku20. Lapha sibona uSawule eyimpumputhe endlini eDamaseko. uNkulunkulu uthumela indoda igama layo linguAnaniya. uAnaniya wayeyikholwa futhi engumlandeli kaJesu. Wayazi ukuthi uSawule wenza izinto ezimbi kumakholwa eJerusalema. Nakuba kunjalo Ananiya wamlalela uNkulunkulu waya kuSawule. uAnaniya wathi kuSawule, "Mfowethu Sawule, iNkosi uJesu izibonakalisile kuwe emgwaqweni ngesikhathi uza lapha. Ungithumele ukuze ukwazi uphinde ubone uMoya oNgcwele." Wabeka izandla zakhe kuSawule, uSawule wabona ngokusheshsha. Wamkela uMoya oNgcwele kaNkulunkulu, wabhabhadiswa ukukhombisa ukuthi usengumlandeli kaJesu. Wahamba wayotshela namaJuda ngoJesu. Njengoba Ananiya, kumele silimlalele uNkulunkulu, singasabi abantu. Ngalokho uNkulunkulu uyakusebenzisa ukutshela abantu ngokusindiswa. Isithombe 15. Ibandla lakhuleka lathumela amamissionary. Izenzo 11 verse 25 kuya ku26 no13 verse 1 kuya ku3. Edolobheni Antiochi iqembu lamakholwa lahlangana ndawonye ukukhonza uNkulunkulu. Leli qembu labantu laliyibandla Antiochiya. Babebizwa ngamaKristu. uSawule wahamba noBarnabas ukuyofundisa abantu lapho. Ngelinye ilanga abaholi bebandla bazila ukudla bethandaza ndawonye. uMoya oNgcwele wase ekhuluma kubo uthi, "Ngahlukaniseleni uBarnabas noSawule baye emsebenzini engibabizele wona." uNkulunkulu wafuna uSawule noBarnabas baye kubantu abangaze bezwe ngoJesu. Niyababona uSawule noBarnabas beguqile. Abaholi bebandla bababeka izandla babakhulekela. Base bebathumela ukuba bayofundisa abantu ngevangeli likaJesu ezindaweni ezikude kakhulu nase-Antioka. uJesu wathi, "Hambani niye emhlabeni wonke, nishumayele ivangeli kuzo zonke izizwe." uNkulunkulu usababiza namuhla abantu ebandleni ukuba baphume bashumayele ivangeli kubo bonke abantu. Ibandla nabazalwane kumele babakhulekele, baqinise bese bathumela. Isithombe esi-16. uPawuli ushumayela ngoJesu. Izenzo 13 verse 4 kuya 52. uSawule noBarnabas baya emadolobheni nasemadolobhaneni amaningi ezindaweni ezikude. Kungaleso sikhathi lapho uSawule wabizwa ngegama Elisha, uPawuli bahlangana nabantu ezindaweni zokukhuleka zamaJuda.
njengoba ubona kulezi sithombe, futhi babafundisa uNkulunkulu wamaJuda wakhetha obaba bethu wabenza baba isizwe esikhulu. Wabanika abaprofeti abahola nabafundisi abakhulu. Wabatshela ngaloyo oyezofika ezobakhulula ezonweni zabo. Loyo inkosi uJesu Kristu. Lapho uJesu efika amaJuda amaningi awakholwanga kuye. Abaqondanga ukuthi ungubani, ngakho ke abamkhonzanga loyo othunywe uNkulunkulu. Baphinda bafundisa abantu ukuthi nakuba uJesu engenzanga bubi kodwa bambulala. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, angeke aphinde afe futhi. Lo ubeka ithemba lakhe kuJesu uyakwamkelwa uNkulunkulu futhi uyakubuyisana naye. Kodwa labo abangabazayo belihleka iqiniso likaNkulunkulu bayakujeziswa nguNkulunkulu. AmaJuda amaningi nabantu bezizwe eziningi bakholwa ilo myalezo futhi amabandla amaningi aphenjwa. Kodwa abanye abakholwanga, abantu abakhulumayo ngaso sonke isikhathi uma sibatshela ngoJesu. Kodwa uNkulunkulu ufuna sonke sizwe sikholwe izindaba ezimnandi ngoJesu ukuze abantu basindiswe. Mina kade ngihlale zonweni ngingaboni, mina kade ngiphila lisono ngingaboni, mina kade ngihlala zonweni ngingaboni, mina kade ngiphila lisono ngingaboni, oya kubuhle bezulu lakho ngingaboni, ubuhle bezulu lakho ngingaboni, oya kubuhle bezulu lakho ngingaboni, ubuhle bezulu lakho ngingaboni, mina kade ngihlala zonweni ngingaboni, mina kade ngiphila lisono ngingaboni, mina kade ngihlala zonweni ngingaboni, mina kade ngiphila lisono ngingaboni, oya kubuhle bezulu lakho ngingaboni, ubuhle bezulu lakho ngingaboni, oya kubuhle bezulu lakho ngingaboni, ubuhle bezulu lakho ngingaboni, ubuhle bezulu lakho. Isithombe seshumeli nesikhombisa. uNkulunkulu uphinda uhlenga uPawuli. Le ndaba ithathwe kuZenzo 16 ukusukela evesini lesithupha ukuya kweleshumi. Emva kweminyaka embalwa uPawuli waphinda wavakashela amabandla, wathatha amadoda ambalwa kanye nendoda ukuthiwa uSilasi. Babefuna ukuya ezweni laseBhethaniya, kodwa umoya kaJesu awubavumelanga. Ngalobo busuku uPawuli waba nombono. Kulowo mbono wabona indoda yasezweni laseMakedoniya eyathi kuye, "Woza uzosisiza eMakedoniya." Ngokushesha uPawuli wabona ukuthi uNkulunkulu ubabizele ukuya eMakedoniya. uNkulunkulu uyakubahlenga labo abamlandelayo uJesu. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu ubahola ngamaphupho noma ngemibono, kodwa kwesinye isikhathi usihola ngezwi lakhe, iBhayibheli. Abakholwa
kuye kumele bacele uNkulunkulu abahole kuko konke abakwenzayo. Kufanele bamethembe, bamthobele ngoba ubahola ngomoya wakhe oyingcwele. Isithombe seshumi elinashiyagalombili. uPaul noSilas ekuzamazameni komhlaba. Le ndaba ithathwa kuZenzo isahluko seshumi elinesithupha ukusukela evesini leshumi elinesithupha ukuya evesini lamashumi amathathu ananhlanu. uPaul noSilas babemhlonipha uNkulunkulu. Bahamba baya eFilipi, eMakedonia, lapho bafundisa ngoJesu egameni likaJesu Kristu. Bakhipha imimoya emibi entombazaneni. Lesi senzo senza abanye abantu kuba bathukuthele, babashaya oPaul noSilas, babafaka etilongweni. Ebusuku bethandaza, becula, bedumisa uNkulunkulu ngokushesha okukhulu. Kwaba nesishingishane esikhulu somoya nokuzamazama komhlaba. Iminyango yetilongo yavuleka, kwaqashuka amaketanga kuzo zonke iziboshwa. Umgcini ziboshwa wacabanga ukuthi iziboshwa zeqile. Ngokwesaba wacabanga ukuzibulala. uPaul wamemeza, "Ungazibulali, silapha sonke." Wabakhipha wababuza wathi, "Kumele ngenze njani ukuze ngisindiswe?" Bamphendula, "Kholwa eNkosini uJesu uzakusindiswa wena nendlu yakho." Umgcini ziboshwa kanye nomndeni wakhe babeka ithemba labo eNkosini uJesu. Baba nokujabula okukhulu. Wanakekela uPaul noSilas, wathi ekuseni bakhululwa, bahamba njengabakhululekileyo. Ezikhathini ezinzima kumele siqhubeke nokumdumisa uNkulunkulu. Uma sithemba uNkulunkulu, silalela izwi lakhe, ngalokho singamsebenzela noma kuphi. Isithombe seshumi elinashiyagalolunye. uPaul ne-altare. KoNkulunkulu abangaziwa. Le ndaba siyithola kuZenzo ishumi elinesikhombisa. Amavesi shumi elinesithupha ukuya emashumini amathathu anane. Idolobha lase-Athena laligcwele oNkulunkulu. Abantu babekhonza oNkulunkulu abehlukene. Kulesi sithombe uPaul ubuka i-altari. Umbhalo okulo wawuthi kuNkulunkulu ongaziwa. Amadoda ase-Athena ayefuna ukwazi ukuthi uPaul ufundisane. Ngakho-ke wathi kuwo, "Madoda ase-Athena, ngiyabona ukuthi niyakholwa kakhulu. Ngesikhathi ngihamba edolobheni lenu, ngithole i-altari elibhalwe ukuthi koNkulunkulu abangaziwa. Ngifuna ukunitshela
ngaloNkulunkulu lowo eningamazi. uPawuli wabatshela ngoNkulunkulu weqiniso, odale zonke izinto, oyinkosi yezulu nomhlaba, akahlali ethempelini elakhiwe ngezandla zabantu. Wabatshela ukuthi bangafunda ukumazi lo Nkulunkulu oyedwa weqiniso enkosini uJesu Kristu, uNkulunkulu amvusile kwabafileyo. Amanye amadoda avele amhleka uPawuli, amanye ayefuna ukwazi kabanzi ngoJesu, akholwa kuye. uJesu uyabuya ukuzosahlulela sonke. Ungumsindisi, akekho omunye uNkulunkulu noma inkolo engasindisa abantu ezonweni zabo. NjengoPawuli asethembele enkosini uJesu Kristu, asingesabi ukutshela abanye abantu ngaye ukuze nabo bamsebenzele. Isithombe samashumi amabili. uPawuli uyiswa enkantolo. Le ndaba ithathwe kuZenzo 18 emavesini ukushukela kwelokuqala ukuya kwelika-17. Njengoba ubona esithombeni, uPawuli usenkingeni futhi usedolobheni laseKorinte. Kwakunabantu abaningi ababi kuleli dolobha. AmaJuda eKorinte ayephikisana noPawuli ngoba wayebatshela ukuthi uJesu ungumsindisi. Ngobunye ubusuku inkosi uJesu yakhuluma kuPawuli yathi, ungesabi, khuluma, ungathuli, ngokuba akekho noyedwa ozokuhlasela akulimaze, ngoba nginabantu abaningi kuleli dolobha. Ngakho-ke uPawuli wahlala eKorinte efundisa abantu abaningi bakholwa umyalezo wakhe. Kodwa amaJuda ayemphikisa, aba nomona. Ngelinye ilanga bamhlasela, bamisa enkantolo, bathi ufundisa okuphambene nentando kaNkulunkulu. Kodwa umahluleli akazange abalele, wabakhipha bonke enkantolo. Ngaphandle kwenkantolo abaJuda bashaya omunye owayengumholi wabaJuda okholelwa kuJesu. uPawuli wahamba engazange alimale. Akumele sime ukukhuluma ngoJesu noma ngabe abantu ababi bephikisa. uNkulunkulu unezinceku zakhe ngaso sonke isikhathi. Isithombe 21. uPawuli ukhululwa amasosha ezitheni zakhe. Izenzo 21 verse 1 kuya ku-22, 24. uPawuli wabuyela emva ukuvakashela amabandla asanda kwasungula. Wagqugquzela amakholwa ukuqhubeka nokulandela uJesu. Abanye abazalwane bamncenga ukuba angabuyeli eJerusalema. Babazi ukuthi izitha zakhe zilapho futhi zifuna ukumbulala. Kodwa uPawuli wathi, ngikulungele hayi ukungena etulongweni kuphela, kodwa nokufela igama lenkosi uJesu eJerusalema.
Wathi efika eJerusalema amaJuda enza abantu ukuba bamvukele, bazama ukumbulala emgwaqweni. Amasosha aseRoma amthatha esixukwini esasidinwe uPawulu wama ngaphandle ezitebhisini zezindlu zamasosha wakhuluma nabantu. Beqa ukukumemeza, "Mbulaleni akafanele ukuphila." uPawulu wayengasabi ukufa. Wayazi ukuthi kunomvuzo omkhulu ezulwini olindela abahlushwayo ngenxa kaJesu. Isithombe 22. uPawulu shumayeza amakhosi. Izenzo 23 verse 11, 25 no26. Amanye amaJuda ayesefuna ukumbulala, kodwa inkosi uJesu yazibonakalisa kuye yathi, "Yima isibindi, njengokuba wakhuluma ngami eJerusalema, kumele ukhulume futhi ngami eRoma." Abaholi bamaJuda bammangalela umbusi waseRoma. Yena wamthatha wamyisa kuAgrippa, inkosi yamaJuda. Uyababona bonke abantu esithombeni, uPawulu wayengasabi muntu. Watshela umphathi inkosi nendlovukazi ngoJesu. Wabatshela ukuthi uJesu wazibonakalisa kanjani kuye endleleni eya eDamaseko, nokuthi uJesu wamthuma ukuba atshele abantu kuzo zonke izindawo ngevangeli. Inkosi Agrippa yacishe yakholwa kuJesu, eyazi ukuthi uPawulu akenzanga lutho olubi. uPawulu icala walidlulisela kumbusi waseRoma. eRoma kwakuyidolobha elikhulu emhlabeni ngaleso sikhathi, nomphathi omkhulu ehlala khona. uNkulunkulu wayenohlelo olukhethekileyo lukaPawulu. Kunohlelo olukhethekile lwethu sonke. Uhlelo lukaNkulunkulu ngezimpilo zethu silithola ezwini lakhe. Kumele simlalele. Isithombe 23. uPawulu noNkulunkulu engozini. Izenzo 27 verse 13 kuya ku44. Amabutho athatha uPawulu nezinye iziboshwa zabayisa eRoma. Babezowela ngomkhumbi omncane olwandle. Izinsuku ezingu14 umkhumbi wavinjwa isiphepho esinamandla. Abantu ababesemkhunjini bacabanga ukuthi bazofa. Ingilosi kaNkulunkulu yakhuluma kuPawulu yathi, "Ungesabi Pawulu, kumele ume phambi kombusi. uNkulunkulu uzokuhlenga nabo bonke abantu abalapha." Ngokusheshsha umkhumbi wafika eduze kwendawo eyomile, waphahlazeka emadwaleni angashoni. Abanye bagxumela ulwandle, abanye babhukuda, abanye babambelela ezingcezwini zomkhumbi. Bonke baphepha. Kulokhu sifunda ukuthi uNkulunkulu unomsebenzi okumela siwenze futhi unamandla okusihlenga kuzo zonke izingozi. Isithombe 24. uPawulu eyisiboshwa eRoma. Izenzo 28 verse 16 kuya ku31. Lapha ubona uPawulu eRoma. Waboshwa iminyaka emibili. Kwavunyelwa ukuhlala endlini ayayiqashile nesotsha elalemqaphile. Wamkela bonke abafika bezombona. Wabafundisa ngombuso kaNkulunkulu nangenkosi uJesu. Wabhala izincwadi kumabandla wonke awavakashela ngaphambi kokuba aboshwe. Lezi zincwadi ziseBhayibhelini ukuze bonke abantu bafunde ngezindlela zikaNkulunkulu. uPawulu wahlushwa ngenxa kaJesu. Wayehlala eshawa futhi ekhandwa ngamatshe, elambile engenakhaya. Ekugcineni amaRoma ambulala. Kodwa uPawulu encwadini yakhe kumaRoma wabhalela bonke abazalwane, "Ngiyakholelwa ukuthi
ngisho ukufa, impilo noma ngabe yini edaliweyo angeke isahlukanise nothando lukaNkulunkulu oluKristu Jesu inkosi yethu. uNkulunkulu bonke abakholwayo futhi bezisebenzela inkosi nomsindisi uJesu esimsebenzele futhi siwufakazela umyalezo wakhe ukuze umhlaba wonke wazi ukuthi uJesu uyakunika impilo engunaphakade noNkulunkulu. Ungamncishinda uJesu wazithwala izono zakho nangusemiye ngqongqotha monu zomngenisana uyinkosi yobukhosi sheshula lelizwi lakhe umvulele inhliziyo thana ngena nkosi yami uvumela okomhlaba kepha uKristu bethelweyo kana ndawo yokuhlala enhlizweni ayifela uyinkosi yobukhosi sheshula lelizwi lakhe umvulele inhliziyo thana ngena nkosi yami konje awunasikhathi nanguJesu usabiza namhla isikhathi esihle ingomusa alifiki uyinkosi yobukhosi sheshula lelizwi lakhe umvulele inhliziyo thana ngena nkosi yami tela konke tela manje olomusa luyadlula masinyane uzokufa akungabi ezonweni